OOTD. OOTD le guys ngisaka madumane yancane. Ngilesi sicelo. Close the curtain. Order. You guys will bear with me. Okay. OOTD na ihlangene. Athi ngigqoke. Manje ngibona iphenti lami. Bye sissy. Okay, this is I got this from Zara, and also this from Zara. Guys, guys, a crescent, yum. I don't know if this outfit I don't know if it suits me or it doesn't. Roba, you choose a crescent. What's this? I think you guys will what's this? What learn and you Mike, I will ma. What's a jagging is a Melissa guys? Okay. First, okay, Mike. What is going on here? Okay, let me do like this. What is actually going on? Okay, so sekusele sekuyilona manje sekuyiphetho nje konke guys. Guys, let me try to do like this. Small with it's gonna work or it won't. What do you guys think? Kodwa yefana ngizoyiposta nomnini ngizoyiposta sebekusasa sengicabangile I don't feel like it's gonna work because like the skirts, bro, like the skirts guys in lentele far away from each other. Ngitithena isketi nazo sithena yabo Kudla kodwa nje. do you guys think so? Alili imala. Ngibona kukuhle leso unento engaphansi but mina ngibona ku right. Phela vele into zakazara azikho. No, angisho isketi, ngisho iskipa mina. Ilo nje bidinga nje Noma ufuna ukufaka ngaphakathi iside li1 ngala ka left. Asengibona. Ayibona yena. Uya manje yenza umkhaya ke. Ufuna mfethu yazi inhle kanjani kanje ukuthi lo bra lo ngathi uyangipintsha. Inhle kanje. Ngikuthiwa nakhona iyafaseka la. Something. Or isikhanda or something ungayiphina ngayo. Oh nayo ngiyazi leli unamafuthulini. Awaphethe ikhoma nje. Isikhoming isiphethe nje beke ngisiphathi lo. Okay, ngiyabona. Uyangihlanganisa kuleli manje. Uyangihlanganisa kuleli manje ngibona into engayiqondi nje bathi uthi ngibekezelele kuze kuhanjwe guys. Awu manje lo uyangihlanganisa intamo. Ngihlanganisa insimbi kuleli manje. Ayilungile ngiyakuvuma. Bese ngishilo.